Hallelujah. Amen. Msukuma nje ngokubonga bayizimile. Ngiqale ngibonge wonke abaholi. uNkulunkulu abavumele namabandla ukuthi bazosekela sibandla lesisekelo. Amen. Umama umthiyakale bazamane ngoba khona la ngasephakathi ngesizwe nje kancane kodwa-ke akusinto enkulu ukuthi nje angeke ukukhuluma isikhathi nami ngizokhuluma isikhathi eside ngizokumela nje ngizobonga qale ukubonga amabandla esilobudlelwane nawo isikhathi eside silokuthandelana nawo nabaholi esilokuthandelana nabo namabandla amasha bazalwane manje amasha ngishaqela ukufuna esizoqala ukusebenzisana nawo. Amen. Ngoba ubudlelwane bazalwane ufuna ngathi ibandla lingakhula spiritually. Uma nenza ubudlelwane namanye amabandla funeke nina kuqala nikhule spiritual. Uma ningakhulanga spiritual bazothi mabelimele ICG nithi asiyazi ICG. Uma thina siyakhona bona bazobuya na. Manje funeke sihambe ngokukhona. Singahambi ngokubona. It's amazing ukuthi bayingakho amabandla azile namhlanje thina singakaze saya kuwo. Usulawo wazalwane bakholiwe ukuthi mabesinema nathizwa ukube banitshale ukulima phela kuyenzekile iqhobana kungabi ikhonisayo nibe abantwana nonke jayela abantu lapho wathi ijabasizi nivumelane niyophinda niyi-white elephant. I-white elephant bazalwane ile ndlovu ethi mayahamba lezinye iqhame kodwa iqhamu ngokuhle iqhamu ngoba makuwumhlawumbi uyihambele eceleni ihamba yodwa. Isikhathi sokuba wedwa manje siphilile. Funeke njengamabandla njengabazalwane sithandaneni sisekelaneni. If abazalwane bakwazi ukusuka eSprings bezelana basuke eNelo bezelana basuke eTopsonville beze eTopsonville. When my father put his short distance, but in the valley has a distance, uthando. Amen. Nami bawethu umthandi funeka uhlelele isikhathi sakhe sokudla ama-kilos kodwa ulaba zabanye kodwa yena akana chance yokushiya manje. Uma uthathe kwayo bazalwane uyamangaza lo baba ngathi ngishadisa umfowethu emanzana ngibona umuntu ohambazo ethi nesitela kuyasazi angimema ngithe kude wathi wabamfishele ukushaya ngathi ngithi ngabona inkampani ngasenkosini nithi lo muntu ohamba kanje esitela kuyasazi ngakho uphethe isuskaba uphethe ijoyini yakhe uphethe isudu uze emshadweni enyukasele emanzana ehambela yedwa uthando asitshengisa lona siyibandla le-RIC alibaleki bazalwane. Amen. Ngibonga-ke ukuthi ungadinwa yithi masina. Ngomunye unyaka angisesibhedlela abodokotela bathi ngiguliswa ukuthi angiphumule. Okuyanibisana kamongameli benomongamelikazi benza 28 years umshadi. Mangisesibhedlela ngibeleso yabuya lento ukuthi kwasekuqaleni babeshadiswe ukuthi kwakuthanjekwayo njengoba kuyanibisana akavuli azoqedelela umsebenzi ayeqalile. Bazalwane kuhle ukuhamba endleleni sibambisene ngomoya kaNkulunkulu
siphakamise ukubonga kubazalwane bakithi esisekelweni ngathi uNkulunkulu angasiza. Singathi masekufanele sibuyisele indawo zabazalwane, sibale ukuthi siney'nkinini, sibale ukungabi namali, sibale zonke ezinye izinto ezibandazelayo. Sesizokuzisa abazalwane, ngizothatha nje 2 minutes ngicela bonke abazalwane abazalwa ngoJuni and July bezela phambili. Juni ngapha July.
Amen. Amen. Okwesibili, ushota uleki bishop yethu kumama wakhe. Umabuthelezi. Ukukhona naye ngabesilisa la. Amen. Nobhuti wakhe namuthelezi. Amen. Ophela ushotayo inkosi yakithi emanzana. Ebazalwane kunzima lento ukukholwa uma ungazazi uphuma. Nangathi ungazazi ukuthi uphuma uzokwazi ukuthi uyaphi. Siyabonga ke bazalwane ngizosho kanje. uNkulunkulu umuntu nomuntu umezalwa uba nedestiny yakhe. Yeah. Amen. Ngaphandle kwedestiny uNkulunkulu omunye nomunye umuntu umnikeze i-assignment. Kuyenzeka ukuthi i-destiny yakho uyazi ukuthi ufuna ngisuke la ngiyophelela la. But ufika kanjani endleleni kunama-assignment ofanele uwenze before ufika kudestiny. Thola ukuthi ama-assignment yakho awasubmitheki. Amen. Bese bakufika isikhathi iyodwa nje sikhulekelayo asifuna ukuphila forever. Oh yes. Asifuni futhi ukuphila isikhathi eside sikhandlekile. Angiphinde lapho. Siyafuna ukuphila isikhathi eside. Yeah. Kodwa asifuni ukuphila isikhathi eside sikhandlekile. Siyakhulekela ukuthi uma umuntu ethi sena 60 mawujabeka ngakhulwa ukuthi na 60 ngoba umzimba awukhandlekile. Oh yeah. Tsala ukula kwesinye isikhathi umzimba yethu ikhandwa ama-choices along esiwathathayo. Yeah. Ebusheni bethu. Oh yes. Amen. Amen. Angishumayela ngiyayitheni it's never too late ukuthi wazi ukuthi idestiny yakho iyaphi nanokuthi uzofika kanjani. Yeah. Kungenzeka yabona nje wakunywela ukhona abakhawunta up khona abakhawunta down. Okay. If you are below 50 they are counting up ufika ku-50. Yeah. Once ufika ku-50 sekuyazizalalela usafuna. They are counting down, not up to 70, but they are counting down. Sekusele 19 years, sekusele 18. Awubani uye phezulu. Kodwa yodwa esikhulekelayo. I-birthday yakho ya-next year uyayazi ukuthi izobe ngayiphi date ukuthi uzokuphi njani. Only God knows. Oh yes. Manje into eyenza singakuthathi kalula lento yokuzala abazalwane ukuthi umusa. Ngiyalekelana
uma ufuna ukucabanga ukuthi ibhedi yayabalulekanga cabanga abantu bofunda nabo Sunday abangafikanga ku-standard 5 ukuthi abazali babo they-also dreams nabo babe nama-dreams empilweni kodwa abafikanga nabo hayi ugcwele ungcono kwenzele nje umusa ngalo ukuthi-ke bazalwane sibashayeleni izandla sizoshayele bazalwane mfuna izandla ey'nkulu eziney'pheke sishaya 1 2 3 1 2 3 bese siyahamba asiyeni-ke siyabonga abancane sicela-ke one verse ngabaluleka bazalwane Solo Gesù
Amen. Abazalwane nabo mina sebemukele sesiyabagcwalisa kwezikhuliso benzokusibathela umquba wasekhaya. Siyabonga abazalwane ukuthi nizinikele emagajeni, nizinikele kuwo. Siphakamise uNkulunkulu, siphakamise ukubonga ukuthi incwadi yezenzo ithi ibandla laseJerusalema lalihlanganyela izinto zonke. Lihlanganyela nasemkhulekweni, lihlanganyela nasebhalweni, ekuhlepheni isinkwa, laba lihle, lathandeka uNkulunkulu, lathandeka nabantu. uNkulunkulu wanezezela abantu abaphendukayo ebandleni. Ngamanye amagama, mawumholwa lebandla awunayo ijuthi yokwenza house to house, ungenela abantu ezindlini. Yenza kahle, uNkulunkulu uzobezezela abantu. Amen. Ngiyancenga abazalwane ngophele kukaNkulunkulu ukuthi ninikele ngomzimba yenu kube ukukhonza nokuhamba okungcwele. Siyanibonga nonke abazalwane into uNkulunkulu wanezezela kule bandla le-RAC isekelo. Akukho nzima ukuhamba kuleli bandla, noma ungaba namavesi amaningi kanjani, kodwa uma ugeja ama-values, amavesi wakho ayikusiza. Ngiyadlula nje, ivelu yethu yokuqala uthando. Noma sikunikeza i-authority yakho fanele ikhambe ngothando. Noma ungaba ne-gift engakanani, i-gift yakho fanele ikhambe ngothando. Ukuyihlonipha. Noma ungacula kamnandi kanjani, uma ungahloniphi awusizi ngani. Noma ungashumayela kamnandi kanjani, uma ungabazi abantu abadala, amavesi wakho awasizi ngani. Mhlawumbe wena azokusiza akulethele udumo wazi kwabantu, kodwa thina njengenhlangano kaNkulunkulu awasizi. Kube khona ukubekezela. Umzalwane ungakwazi ukubekezela, funeke njalo aklinikwe, njalo kufanele aklinikwe. Amen. Ayithemba waphelela ngenxa yesikhathi ngizoqonda kule nzima ubunye. Amen. Umuntu othi ubeconcentrate eyehluleke acabanga ukuthi ibandla yehluleke. Ibandla masehlangene. Umuntu osonde Orange Farm, ophelele Orange Farm, ongafiki eMfulo, ongafiki eStanderton, ongafiki eHarrismith. Makuthiwa siyama eHarrismith, uba umkwena bathi bhuti. Kodwa nami umkwena usuke eHarrismith eze makufanele siye kuye, bese abantu bathi bhuti sebewulahle umhobo. Noma bangabuya next week ngamavesi kodwa uthando kuqala asabasebenzisa. uNkulunkulu usinike into ephelele. Kosungathi mosebandla kufanele abantu ibandla bayenze local church. This is the national churches. Umuntu okwenza la mathiwa kuvele isifo ibandla funeka akhathazeke. Ingenza wenzele kahle bazalwane ukuthi singaqini. Number one, mathi umzalwane uthile uvelelwe yinto, singaqini ukuthi muphi lo. Into yazokwenza singaqini ukufanele wathile izinto zabanye abazalwane, uparticipate ey'ntweni zokubandla. Mamkhulu, siyabonga ukuthi unike nalo. Angazi sizakuphatha kanjani ngoba lo mama wazalwane
uSimangahla manje sikhathi esitambiza mkhwenyana manje yomkhwenyana ngathi expire amen ayahlala bazalwane noma khula kanjani never grow up for your elders niyazwa bazalwane awuthandi ngathi uzala mfana wami ungezwa buhlungu wena ngumfana wakhe uwe ngubhishophu uye ngumfana amen protocol bazalwane lento ezulwini iyahlupha inendluluphini ngakhona siyabonga bazalwane ukuthi ningene ebandleni ngathi uNkulunkulu anipha amandla nithole uniform sifanini sibambisaneni sibe sejobeni bazalwane umthwalo siwushiye sithathe ijoba into engiyithandayo ukuthi ijoba umthwalo yithi siwulahlayo bese ijoba siyanikwa amen nawo-ke bazalwane abambezeli nizoma nje kanje bathi funa abazinikelayo sizolifunda ivesi senzele ukuthi sihambise ngohlelo la ekhoneni bazalwane sinomama wethu ugogo yedwa umama yedwa amen umunyaka wafika ebiyendela esontweni ezosho ukuthi ayithanda lebandla izinto zakhe zayishesha ngamandla kweza ne-Thanksgiving after Thanksgiving wafika ekhaya eMidrand sizokhuluma le ndaba ukuthi uyangena ebandleni ngabe ivideo yesithandathu wasuthola imbuzi eManti wadlula emhlabeni thina njengebandla senza ukukholwa ukuthi ngoba bese sikhulumile sawuthwala umsebenzi ezifu bekayifulumemba samseka ugogo kwaze kwaba manje ugogo bekuthi naye usayicela ukuthi angene aphelele phansi kwebandla lesekelo haleluya uthembeka bazalwane ukuthi ayizwana ngokuzivisa yenzeka uma uhambe nalapho uma sekuhle ushintshe uhambe nalapho kodwa-ke siyabonga umuntu omdala uma makaxolani amen kulolu chaza uxolani ukushumayela kamnandi uyahathenda kunabantu abangaxhazile kodwa sizonichaza nomntwana amen amen cela ngifundele mfowethu lapho sizokwazi ukuthi siqhawe umama mshana wona ngifana uzenga kumele ayithuseka thule badleni ngizoyifunda incwadi yokuzihlanganisa nebandla nami nje ivesi elilodwa engithanda ukusho shuwo uNkulunkulu wethu ubunye ungabi kukhona umuntu ozothi ngiyafika ezothi lo hayi usasemusha la ebandleni cela le vesi engizolifunda nobani alalelisiswe alizwe kahle amen sizothola incwadi kwabase-Efesu 2 soqala ukufunda kuvesi u-19 ufundeka kanje ngakho aniseyimo abafokazi nezihambi kodwa senimbuso munye nabangcwele ningabendlu kaNkulunkulu nakhiwe phezu kwesisekelo sabapostoli nabaprofethi uKristu uJesu uqobo lwakhe eyitshe lebhungi okuhlanganiselwe kuye isakhiwo sonke sikhule sibe yithempeli elingcwele enkosini okukuyo nani nakhiwe kanye nabanye ukuba nibe yindlu kaNkulunkulu ngomoya amen siyabonga bazalwane yilo izwi lelisebenzela phezu kwalo uma kunezizelwa abazalwane ebandleni ukuthi anze sibona abafukazi nezihambi kodwa ningabeki esisekelweni bazalwane asinayo i-new member ne-old member amen immediately usinikela become a full member isipho leso siyakupha ufike mahhala
once wasinikela full member. Ukusuka-ke lapho iy'nyawo zakho yizo ezizokwenza ukuthi ube performing member or a non-performing member. Uzoba umzalwane okhuthele noma uzoba umzalwane ovulaphayo, uzoba umzalwane olovayo noma uba umzalwane othendayo. Lokho sekuyi-choice yakho, uwo osowenza. Ekugcineni sesiyokudescribe ngalokho ukuthi lo sampena ngokuthi njengoba siphile simbona manje mhlawumbe siyobona nge-conference ngoba ukuhamba kwakho usitshengisa lokho. Siyabonga bazalwane. Mama wami nawe umshana umshana bazalwane umshana angikhazi mina umshana siyabongela emandleni yesisisekelo uNkulunkulu ngathi anamgcwalisa ngamandla, anipha amandla amasha ekukhonzeni, anipha amandla amasha ekwenzeni izinto, aniphe namandla sengisho i-financial muscle yokwenza izinto enizifisayo noma ngaba nizenzela ibandla nizenze emakhaya wherever nanikhona. uNkulunkulu anibusise abusise lani kakhulu ungapheli.
thina siyazi ukwenzeje uye wenzeje thina nje siyapheleza. Amen. Kodwa-ke sicela abazalwane basi 29 July Orange Farm Kawuvale Ntuli masibuya i-dress code yakhona ugreen. Masibuya lapha iviki elandela i-5 zika-August sobe sikhwizi strategy siyimilorence lapho konkabini siyovula amatshe private. Amen. Ayengiphi lokho bazalwane ukuvulile itshe umndeni ukuthi umndeni uthanda sigqoke green or private okwawo asinawo umthetho ukuthi uma siyejeni sigqoka kanjani ngoba ilitshe elani lomndeni. If bathanda ukusigqoka green sigqoka green, mabathanda private sigqoka private, mabangasho ukuthi sizogqoka private. Amen. Amen. Bese-ke masibuya lapho-ke bazalwane ngomhla ka-12 August emini kuzobe khona isigubhu sikamamsikazi nge-Standard ekhaya, isigubhu sokulungiselela umshado, isigubhu sobasetharini. Bese iviki elandelayo kuba umshado, ibandla lonke liphelele emshadweni. Nabangaphumelelanga bathumela ukaKhisari. Asisho ukuthi khona futhi bangaphumeleli, kodwa kuhle bazalwane ukwenza kahle. You can imagine now ukuthi sisuka phi nomamsikazi njengoba eqedelela umshado, hayi ukuthi yaqala umshado sengisho ukushada lokho kwesilungu. Hallelujah. Sicela abazalwane sipheleleni e-Standard ugqoka sizogqoka kahle. Kuzobe isathane izobe sigqoke kahle. Manje sigqoke kahle ngisho ukuthi onesishweshwe sihle akagqoke sona ungabheka omunye ukuthi ugqokile. Oh yes. Yebo. Yazi inkinga abazalwane ukuthi umuntu alove i-event esodwa athi bengazi ngizogqoka. Truth your peers, join and during the week, send them to a uniform. As an easy to Bazalwan, Sifuna Sipokendas, Okoala Hilo Wenona, Activity Mama Zamelani Naja. You are also to taking cases. Zamelani Nova, but of any case, but is on shot. Fasia, exactly. Christmas. 19 so bekumshado bona banezimo bazalwane ye-black and white for umshado. Isayoni umsebenzi usemningi mathiwe kunethimo umuntu athaniye ngoba kunethimo. Bazalwane asifundeni ilanga liyashona ithimo kahle kahle umakoti umkhonyana nalabahamba nabo nalabo umndeni abathandayo nabebandla abathandayo mara ukwazi ukuloviswa ukuthi awunankinga ngoba omunye uzuza nethimi yakhe yezivenda ningasavumi ukuyigqoka. Asivele sivumelane manje ukuthi umuntu agqoke kahle, othanda ukugqoka ithima egqoke, othanda ukuthi must ungazi uloviswe lokho. Ngicela ukuthi ngimela umshadweni noma umsikazi okunye kwabusipathi uzophinda kubhale kahle kulandelane kodwa konke kuhamba ney'nqumo bazalwane zokuthi silekelela abazalwane abasuke benza imisebenzi. Finally sicela abaholi bamabranch sidlulisele nomnikelo wakwaNgqo sisubmithe abawuphethe bazonikeza uzothanda ukuthengisa konke ya abawuphethe abaholi bamabranch bazonikeza uzothanda umnikelo wakwaNgqo. Uma bengawuphethanga abaholi sizolungisa-ke ukuthi bazola
nithi bazalwane ukuzikhandla kwenu akusilona ize enkosini Baba Jehova, ngicela ukubongela abazalwane abazimasele umcimbi ukubonga. Ngiyabonga baba kusasa nje ukuba bazalwane ubusise bonke abazalwane ngasonke isikhathi bonke abakwezile bacelile baphe konke baba. Sisabusisa kuwe baba, sacela wena namanje abaseshishini izandla zabe sisebenza ubusuku nemini, sicela ukuthi nabo baba babheke. Baba sacela nalabo bazohamba baye endleleni hlwahlukene. Sicela ukuthi baba ube nabo endleleni. Sibonge wena ngaso isikhathi le plan leli yasiplani lethi plan lakho. Sibonga ukuthi wonke lo mbhalo baba obhale namhlanje sicela ukuthi uwo okutophethayo. Baba sibusela lenkonzo kuwe ukuthi uhlale nathi kuze kube naphakade. Amen.